Nansi ke indaba kaJohn Marange weJohn Marange Apostolic Church eZimbabwe. Benge ngayibeka ke ngayiposta khona la ka TikTok nakwezinye izindawo ngolwimi lwesilungu. Manje sitheke sibuye koluka Mageba, koluka Mthaniya, singene ngesizulu nesindebele sethu. uJohn Marange uye waba ngumbishop omkhulu kakhulu eZimbabwe izwe lonke. Sibonile abezepolitiki makuzovotwa beya kuye, waba ngumuntu one-influence enkulu kakhulu. Abantu baba nesasasa naleli sonto lakhe. Ma ulibuka leli sonto ulibheke kahle, linezimpawu nezinto eziningi ezenziwa yilelo kuthiwa kaShembe la eMzansi Afrika. Uma ngingabala izinto ezifuze ukushadwa kwabantwana nabantu abancane ngamakhehla, ngabantu asebebadala, eziningi lezo zinto. Uma ungaya kaShembe kunalento yokuthi bebebheka ukuthi umntwana akathole imfundo ephansi, basic education, kube sokuphelela lapho. Kusuka lapho sekhanda amabhavu, sephuma uyahamba ugcwala amazwe, ugcwala izinkalo, uyofuna impilo emncane enjalo. Uyabona bazalwane madoda, omama nobaba, osisi nabobhuti, inkulu indaba esingayibeka ngaleli sonto. Uma ubhekile kuye kwaba nabama-human rights no-government naye wagxeka eziningi inqubo nendlela yokuphila laphana kulila sonto la abathi khona umuntu uma egula abamvumeli ukuthi aye esibhedlela, bese kuthi abesifazane umuntu uma ekhulelwe lo muntu abamvumeli ukuthi ayobelethela esibhedlela, ayotetela esibhedlela. Kunezalukazi zakhona, umuntu uyahamba entabeni le uthole kunoma abaprofeti kwakhona, abanye bahlala endaweni nje ezithi kuba too remote, kugcwele izintaba, indawo ezingamakhaya lawa khaya. Kunomprofeti ozobe khona lapho, okuyikuthi ke lo owesifazane okhulelwe kumele ayotetela khona lapho. Ukushadwa kwabesifazane, thola indoda ithethe inqwaba yabantu besifazane nabo abanganikezwanga amalungelo abo, bangomama abaphantayo, thole bahamba bephethe izinto lezi abazithengisayo, kuyaphantwa nje. Enye indoda uthole izihlalele ekhaya, kuphuma bona laba omama behamba besiyophanda. Masibuka yena lo ufounder lo uJohn Marange wazalwa ngegama elithi Mashabaya Momberume ngo-1912 endaweni ebizwa ngokuthi kaMarange, kuyisemakhaya eZimbabwe. kaMarange ekhula bathi yena noma wayesho kubo ingilozi noma isithunywa thizeni safika kuye sizomkhomba ke ukuthi kumele abe libishop noma asebenzele uNkulunkulu, ashumayeze abantu. Waqala wabonakala ekwenza lokho. Ekugcineni kosuku sizwa kuthiwa wabonakala sebhabhadisa abantu emfuleni. Wasezolishintsha-ke igama lakhe elalithi nguMshabaya Momberume, wayesezozibiza ngoJohn Marange. uMarange uvele endaweni azalwa kuyo. uJohn kusho ukuthi kwakuthathwa igama likaJohn the Baptist eBhayibhelini. Bathi wabeka imithetho eminingi ethi akumelanga bahambisane nento lezi zesilungu, ubuwestern, okunjengazo izibhedlela nokunye ukudla kwakhona okuningi, angazanga wakufuna wahambisana nakho. Kodwa mangabe sesibeka eyethu imbono siyasithi njengoba uJohn Marange wayengazithandi izinto zabelungu, engakhuthazi nokuthi abantu bangasebenzisa imithi yesilungu, kodwa yena wazishintsha igama lakhe kwangabi ngelesintu, wazibiza ngoJohn umbhaphathizi, John the Baptist. Wenza izinto zikaJohn the Baptist ezesilungu lezi ezazize nabelungu neBhayibheli. Kambe mase sibukisisa kahle, sembuye mangale mina ukuthi wakwazi ukugqoka igama likaJohn umbhaphathizi, kodwa ke izinto zabo zesilungu zangavunywa la esontweni lakhe, ngoba wathi kubantu
bona bazosindiswa nguNkulunkulu kuphela, kumele bathembe kuNkulunkulu kuphela. Into ezingezesimanje manje nezesilungu bangangeni kuzo. Isonto lakhe bathi laqala linemithetho enzima kakhulu. Omama kumele bagqoke baze bahubuzele phansi, ifihle imizimba kungabonakali ngisho neqakala. Kumele bakhonzele phandle bangakhi amasonto. Kodwa masuyibuka kahle, ulayini wabantu abanjalo uye uJohn Marange koShembe nakho abakhi isonto, uthola behleli ngaphansi kwezihlahla kukhonzwa lapho sokupendwe namatshe amhlophe amzana nengubo zabo. Kodwa masubuka kahle uzobona ukuthi akusiyonto eyikuthi ingilozi ngabe zazisho njalo. Bekuyikuvikela imali phela eminikelo le enikelwe ngabantu ukuthi uma bangayiyeka izobuye ibuyele kwakhena emasonto. Bathi bona abahlale ezindlini ezakhiwe nge-18, abasontele endlini ezakhiwe nge-18 kodwa bahlala kuzo, baphila kuzo. Imithetho eyaba lapho iminingi kakhulu, no hospitals, no doctors. Ipoligamy bathi is holy, kumele uthathe inqwaba yabantu besifazane. Indlela yokugqoka sekuyishilo, ukuya esikolweni abantu bangadlulelile bafunde lokho nje ukusala kuma lapho. No western medicine and vaccines, outdoor worship only, absolute obedience to prophets. Okuyukuthi umprofeti mayeseshilo awunakwazi wena ukuyiphikisa leyo nto, kuyasongokuthi wena uphikisana noNkulunkulu. Amandla abe enawo yena uMarange avelaphi, wawathathaphi? Even after his death esefile ngo-1963, baba nezinhlelo zokuyothandaza ethuneni lakhe, benza into zasethuneni lakhe njengomuntu okhonzwayo njengoNkulunkulu. Nangapha eMzansi uShembe bathi unguNkulunkulu. Yonke leyo nto angazi into echazwa kanjani, kodwa uyayibona nje ukuthi inokugqilaza imiqondo yabantu, kusetshenziswa igama likaNkulunkulu, kushadwa abantwana abancane, abanye bayafa besiyoteta. Kuningi nje ngalo leli sonto sizokhuluma ngakho, nilalele la ebengikhuluma khona ngesilungu. Akekho umuntu ofoma into ihambe iphumelele angazange wasukuma wafuna amandla extra, amandla kamoya. Baphakanyisiwe, abanye bathwaliswa, kodwa ekugcineni kosuku lento bazoyibiza anointing. Even nakupolitiki